isihloko seBhayibheli sithi uJesu wasuthisa amadoda ezinkulungwane ezinhlanu. Wasuthisa amadoda ezinkulungwane ezinhlanu ngezikwa ezinhlanu. Ngofisha kaphela. Umnikelo. Owanikelwa umfana owayephethe isikhafutini sakhe ezenkonzweni ukuthi mayisihambile adla. Kodwa wezwa izwi likaJesu lithi akukho oyedwa okhona kuphela. Wathi umfana kunoma ngidla ngedwa. Unanginikele ngakho uJesu Kristu uze ondle abantu bakhe. Ake sibheke lapha kuJohn 6:9. Ukuthi kuthiwani ngalezi izikwa ezinhlanu ngofisha kwelo abamnikele umfana owayesenkosi. UkaJohane, John 6:9. John 6:9. Kukhona umfana lapha onezikwa zebhali ezisihlanu nezinhlanzana ezimbili. Kepha kuyini lokho abaningi kangaka na? Kepha kuyini kwabaningi kangaka? U-Andrew umfundi kaJesu uyaweya nomnikelo onikelwa umfana ukuthi ayancane kakhulu ukuthi ngasuthisa laba bantu abangaka. Uphinda lento eyayisho uFilipu ngaphezulu othe hayi ukhona ordinary abangamakhulu amabili kodwa uma sibala ngeke wenze ukuthi labo ordinary abangamakhulu abangaka. Uma ufuna abantu ordinary abangamakhulu wafuna ezinye inyanga eziwu-8 ukwazi ukudla. Kungani u-Andrew ekhuluma kanje? Yingoba u-Andrew he looks at the bread and fish and look at the crowd, the number of people. Kushuthi kwakwendoda ayifundile izazi nezibalo. Yayihlanganisa izibalo. Kodwa manje hlanganisa izibalo zala emhlabeni. Usebenzisa plus no minus no divide. Izibalo ezingasebenzi zisuke. Ngoba siyazi ukuthi konke kaNkulunkulu uyamultiply. Uhamba ngo-multiplication. Kodwa yena usebenzisa minus no plus izibalo zasezulu. Inkinga ka-Andrew yini? Ukuthi inkinga ka-Andrew ulwazi ayinalo. Wasusa futhi amehlo akhe kuJesu wabuka inkinga. Akangabheka isolution kuJesu. Wathatha amehlo akhe wabuka izikwa wabuka ikhawundi abantu wabona ubeke ezibonile wakhohlwa isolution enguJesu Kristu, the anointed one who can do more for less. Wakhohlwa ukuthi uJesu Kristu can do more for less. Lakho kuyasifundisa lokho zabantu masikabuke inkinga esibhekene nazo, kepha masibuke uNkulunkulu oyena wasixazulula inkinga esibhekene nazo. Amen. Bakweyile abafundi kade ayikuncane. Kodwa ubona lapha uJesu yakwamukela uthi ngithanda uyawamukela ebese uyabonga. Uyakwemukela uyabona. Abefunda akwemukeli bathi uncane. Siyambonga uNkulunkulu ngokuthi noma ngabe
sinani ngakanani akayibuki ngamehlo enyama kodwa ubuka lapha ephuma khona ukuthi sona ngamanye amazwi usho ukuthi awukho umnikelo omncane kuNkulunkulu uma nje uphuma enhliziyweni ephuphumayo ephuphuma injabulo nentokozo uma uzonikela uzothokozile uthi uma unganikelanga uzokodwa ngathi khona bekushoda emuzweni namhlanje uJesu ungogcotshiweyo kakhulu. He can do more for less. Ngakho bazalwane masinikele ngalokho esinakho noma abe kuthiwa kungakanani uJesu uyababukela futhi uzokubultiply. Amen. Asikhumbule phela indaba yomfelokazi owanikela esithi thina wanikela umnikelo omncane kunawo bonke. Mhlawumbe kamuhle sibheke ivesi elodwa katshela lapha kuMark 12:44. Okugcizelela khona ukuthi awukho umnikelo omkhulu nomncane kuNkulunkulu. Kuphela ilapho usuka khona uNkulunkulu abheka khona. Kubo bonke babeka ukuphumileyo kwabo. Kepha yena ebuntufuni bakhe ubeke konke anakho. Bonke abephila naso. Yeah. They all gave out of their wealth. But she out of her poverty put in everything. All she had to live on. When you are poor, I will tell you Jesus Christ. I am able to isi wasekendi iphupha ikendi. Wathi kodwa ngiyanikela namhlanje. Ngalokho ngoba ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uzakwandisa lapho okuphuma khona. Awukho umnikelo omncane nomkhulu uma nje usuka othandweni. Ngike ngacabanga indaba ukuthi kusho ukuthi iFried Grace House inokukholwa okucishe kube ngaphezulu kaFilip noAndrew ababuka iproblem bese bedlala kusana. Ngikushisa lokho ngoba cishe inyanga ezinhlanu noma engaphansi kwalokho leli bandla bathatha isinqumo ukuthi lothenga isite ka 200,000 jowalinga lathatha isinqumo sokuthenga isite ka 200,000. Amanye amazwi ibandla alibhekanga ukuthi umnikelo bangakanani njalo ngesonto. Kepha labheka amandla kaNkulunkulu. Labheka umusa kaNkulunkulu. Ukuthi wona lo mnikelo ongaka sithola njalo ngeviki. Kodwa Jesus can multiply it. Jesus can do more for less. Ngakho bazalwane kuyisibonelo esihle kithi la ebandleni ukuthi we trust God. We trust Him for everything. Ngizwe nje ingathi plus kusele u40,000 ukuthi lesayiphe. Ungabala abantu abangasebenzi ebandleni, ubale abantu abafunda abasekoleni ebandleni, ubale number futhi leso sikhathi ukuthi babe less than 10 abasebenzi. But the decision was taken. Saying that God will multiply. Whatever. Namhlanje kushe kusele 40,000 kusele inyanga eziwu4 noma eziwu5 ukuthi isimo sinje. Jesus can do more for us. Nakuthi impilo zethu uma singathatha le anointing yala ebandleni sisebenzise impilo zakho sithembe Jesus can do more. Even to our families. Let us believe with konke sinabo noma thoxalanga lanani. Jesus can do more for us. uNkulunkulu ambusise. Lisebenza umleyo sengicela ukuba abafundisi asibongele. uNkulunkulu ukuthi sengathi
lo mnikelo esiwuthola nsuku zonke ungenza izimangaliso ngokuthi awulandelaye angawubheki ukuthi umntana